wezomqondo umama ukhansela uNgelosi Ndlovu ezokhuluma nathi ke cacisa ke okuthize ikakhulukazi njengoba sibonile einsukwini ezendlule ke sinenkinga ke yamanzi ebesikade sinawo singezinye zezinto ke azosicacisela kuzona. Mamme asikubingelele emsakazweni. Asibingelele umsakazi sibingelele abalaleli emakhaya. Yeah, siyabingelela siyabonga kakhulu nanokuthi ke uze nje uthathe isikhathi sakho ukuzosicacisela kwezinye zezinto umlaleli abefuna ukuthi acaciseke kuzona. Esibonile insukwini ezendlule umkhondo wonke unenkinga yamanzi ebekade ikhona. Mhlawumbe mama ungaqala nje ukusicacisela ukuthi inkinga ingabe ibingakuphi. Asibonga kakhulu umsakazi. Okokuqala nje ngithanda ngokuthi sixolise kakhulu emphakathini ngalesenzo samanzi ukuthi esikhathini esiningi sesibona sesisokola ngendaba yamanzi. Into ke esifuna ukuqala ngayo singumkhandlo wasemkhondo ilokuthi sibabonge futhi abalaleli ukuthi uma ngabe kuvela izimo ezifana nalezi bakhona ukusibekezelela. Siyayeke umsakazi sikhiphe izaziso einkundleni zokuxhumana kakhulukazi einkundleni zokuxhumana zikamasipala. Sithemba ukuthi amakhansela amayibona lezo zaziso azokhona ukukhuluma nama-ward committee kanye nama-CDW bese batshela abantu ukuthi inkinga isesekuphi. Kodwa ke umsakazi sikubonile naloko ukuthi akusi enough. Kusatheke isikhashana ukuthi size la sizocacisa ngoba bese sa-establisha ikakhulukazi ukuthi inkinga lezansi idalwa yini ukuthi esikhathini esiningi singabi nawo amanzi. But sibonga kakhulu abalaleli, sibonga kakhulu amalungu omphakathi ukuthi uma ngabe sibhekene nalenkinga le laba basuke bafona sibachazela ukuthi inkinga yini bayakhona ukuthi basilalele baphinde basibekezelele futhi sikubonga kakhulu lokho. Yeah, uyasho mameya ukuthi benisazama ukuthi ni establish ukuthi inkinga bekuyini ngabe nigcine nikwazile ukuthola ukuthi kahle kahle inkinga ikuphi. Ziningi inkinga ngemsakazi ekuphakelweni kwamanzi esibhekene nazo. Okokuqala nje inkinga le lasiphampa khona amanzi. Lo mthamo wamanzi wawudalelwe ukuthi unikeze 12 megaliters. Kodwa okwamanje uphampa 18 megaliters. Noma uphampa 18 megaliters awusi enough ufuneka 36 megaliters. Yingakho eindaweni eziphezulu esikhathini esiningi amanzi abawatholi yilokuthi vele lo mthamo somncane. Okwesibili sinama pumps sinamamoto. Lezi zinto azidalelwanga ukuthi zirane shothi zisebenze ama-hour ayi-24 kayi-7 ngosuku 365 days. Kufanele zisebenze ziphinde futhi zithole isikhathi sokuthi ziphumule. Enye ke eyenza lokho indaba yama-cable. Siyayisithola ukuthi siyavuka nje kuseni i-cable kulo line ophakela amanzi lezansi selitshontshiwe i-cable. Uma ngabe lintshontshiwe i-cable elihambisa lo gesi lezansi emanzini sekutholakala ukuthi amanzi awasatholakali while sifixa le cable uthola ukuthi akusiwo amanzi angekho ugesi oyale ezansi ongekho sekufanele silungise leyo ndaba. Okunye ke masikhumbula umsakazi sinale ama-pipe amadala lawa e-asbestos. Uma ngaba sabuyile amanzi sithi siyawavula. Masithi siyawavula nje aqhuma lama-pipe ngesimanga sokuthi semadala lawo ma-pipe. Awasakhoni ukuthi amelane nalesimo lesi esikhona. Siyazi ke umsakazi ukuthi kuke kwaba nohlelo la kufanele khona ukuthi bonke bomasipala balungisa ingqalasizinda ikakhulukazi endabeni yama-asbestos pipe. Okugcina ke umsakazi okunye sikubonile ukuthi kuyaslupha kakhulu ekusebenziseni kwamanzi. Sinamalunga omphakathi ayiconnectele amanzi ngokungekho emthethweni. Lamanzi ayagxaza la khona. 2 uma uhamba lonke le dolobha kunamakhawashi. Uma uhamba lonke ilokishi kunabantu abenza itini abasebenzisa lamanzi esesiwatrithile abenza itini ngalawo manzi. Mawuhamba lonke le dolobha kunabantu asebavula amasaloni. Siya understand umsakazi ukuthi vele imisebenzi ayikho. Lezi zinto engiyibalile ezinye ezi-extra ezidla amanzi singawabali. Yilezo zinto ebese zenza ukuthi sibe nale pressure ukuthi kufanele sikhona ukuthi sinikeze abantu amanzi. Esikwenzileke umsakazi esikubonga kakhulu. Uma ngabe singena
sizamile ukuthi sikhulume no DWS uDWS sosiqhashele ke umuntu ozohamba ayosilungisela lamamoto aphinda silungisele nama-pumps lenzansi ngoba bathe asiqale ngalokulungisa lokho kukhona uma kuya kulomnyaka olandelayo bazobe sebasiza ke ngokuthi basikhulisele lo mthamo wethu lo mthamo wethu uye kule 36 megaliters esikhuluma ngayo okunye ke esikwenzile isikhulume kanye no MEC waka Khokta eprovince okhuluma no minister ukuthi abasakhele idamu ngoba iproblem yethu njengomkhondo solo umkhondo wabakhona kuvele kusuka amanzi lapha emfuleni abuya azoklinwa ashona emphakathini asinaso i-storage dam la kuthi khona akuphampwa amanzi angene lapha ku-storage dam ukuthi uma ngabe sekunenkinga bese amanzi kathi sisalungisa lenkinga amanzi asuka lapha ku-storage dam asaya emphakathini so uma ungakhumbula upresident ukhulumile wathi ezinye izinto azozenza uzobeka eqhulwini ukuphakelwa kwamanzi ngoba lenkinga yamanzi uma sizwe emsakazweni siphinde sibona nakubomabona kude akusiyinkinga ebhekene nomkhondo kuphela inkinga ebhekene neSouth Africa yonke so upresident ubonile ukuthi kukhona ekuphakelweni kwamanzi okungahambi kahle wase sothi oqhulwini lwezinto azoyibeka eziyinsize kufanele ziye ebantwini indaba yamanzi silindele ke upresident namhlanje njengoba azosithulela i-state of i-nation address ukuthi asitshele ngoba okunye u-instructor ama-departments ukuthi kufanele ke a-issue budget ngoba noma singakhuluma msakazi uma ingekho imali ebuya ku-national ngoba amanzi angumsebenzi we-national lokho esikubiza nge-competence uma ngabe ingekho i-budget ezofakwa ukuze sizokhona ukulungisa lenkinga sizoba neproblem singabo masipala ekunikezeni abantu amanzi egcineni ke msakazi ukuze silekelele sipartnerishe ne-PG Basin i-PG Basin isenzela lento esibiza ukuthi i-water master plan le water master plan izasiza ke ekutheni uma ngabe sifuna ukuqhubeka siphakele amanzi ngokungathikamezeki kufanele sibe nayo okunye sikutholile esikhathini esiningi kathi kufakwa lama pumps kufakwa nalama valve abanye ngesibanga sokuthi akusekho map eshoyo ukuthi la kune valve asaziwa ama valve noma vakelekile ukuthi kuvaleke yipi valve ngakho ke le master plan izasiza ekutheni silocate onke lama valve ukuthi lama valve akuphi so that uma ngabe kunenkinga sizokhona ukusheshsha siyithola ukuthi inkinga kuvaleke le valve le sihambe siyoyivula okunye ke kokugcina kulaba abasebenzisa amanzi ngokungekho emthethweni ngoDisemba mase council meeting siphasise ibylaw le bylaw sesilindele ukuthi office la speaker kanye namakhansela baphume baye emphakathini bayokwenza lento esiyibiza ukuthi community consultation bakhuluma nomphakathi ukuthi nayi bylaw elethwe ngumasipala ithini imizwa yenu ngale bylaw sithole ke yonke imizwa bese sesiyabuya ke siyayiphasisa le bylaw iyagazethe umsakazi izo zonke lezi zinto esizenzayo ngiyezwakala kakhulu Sodolopha njengamanje isikhathi sethu sithi ke u20 kuphela imizuzu eseraphambi ke kushaye ke ihora lesikhombisa mlaleli iyona kanye i-The Massive Breakfast Show njengamanje sihleli naye umama uSodolopha umama ukhansela Ngilosi Ndlovu esitakusela ke kabanzi ngezinto ke 18 ke amanzi ngikuzwile ma usho ukuthi ezinye zeinhlelo ezikhona ukwenza idamu mhlawumbe omunye ngabuza ukuthi sinomkhondo thina nengicabanga ukuthi amanzi esiwadonsayo njengamanje siwadonsa directly from umkhondo khona yini la kunenkinga khona ekwadonseni khona yini la khona okulimala khona mangabe siwadonsa kumkhondo kuphela angibonge kakhulu umsakazo umbuzo wakho inkinga ke yiyo lesibhekene nayo ukuthi sivele siwathathe nje ahlaza swalungise akukho la swastora khona ukuthi for future uma ngabe sibhekene nenkinga le dam lisize ukuthi sithathe lamanzi lapha edamini wayesilungisa lenkinga mangabuka iDWS iqalile ukwenza idamu eMsidam liyaphela idamu ngonyaka ozayo lizosiza nakhona ekutheni kungabe kusaba nalokunqamuka kwamanzi ngakho ke le damu elenziwe eMsidam kuzokwenziwa nedamu la
eMkhondo ukuthi lisize ekutheni singasusi nje amanzi lapha eMkhondo ahlaza siwalungise siwafaka ama chemicals bese ayaphuma ebantwini asibe nendawo la sizostora khona amanzi ukuthi abantu bawathola amanzi ngobuningi. Yeah, kuyezwakala kakhulu. 0712853403 ungasishayela ke kuleyo nombolo leyo mangabe kukhona umbuzo onawo obhekise ke lapha ke kumama umeya womkhandlu waseMkhondo njengoba sikhuluma naye ngalesi sikhathi. Usishayele sophinde sibabheke lapha ke ku Facebook njengalokho nje usathinda mama indaba yalapha ke eAmsterdam khona ke osibhalele lapha ke eAmsterdam wasitshela ukuthi ke usenenkinga banenkinga lapha eAmsterdam ya 4 years yamanzi. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe unga-add lokho oqeda kusho njengamanje ukuthi zikhona izinhlelo ezikhona ngobukhala ngokuthi amanzi asikaze saba nawo 4 years wonke kuze kube manje awekho. Mhlambe ebusakazi mangasitshela ukuthi ungakephi indawo yaseMsedam ngoba ngibuya khona nje eMsedam amanzi akhona. Mhlambe mangasitshela noma useyindaweni lezi ezingaphandle ngoba sike saba nenkinga njengoba izulu belingani nje ama boreholes ethu onke kule indawo la sisupply khona abantu ngama boreholes abe dry ngoba amanzi le underground esisebenzisayo ebingasekho but ngalokuthi sesine izulu selikelana abanye abantu sebayawathola amanzi ngingakubukeli ke phansi umsakazi ukuthi vele kusekhona indawo la singakafiki khona ukuthi sinikezele amanzi. Ngeviki eliphelile bengisendaweni le eDelfcom nakhona banalenkinga yamanzi kodwa esikwenza endaweni ezinjalo siqalile kulonyaka besigubha amabohole lama bohole ethu siwagubhayo siwafakela ama stand siphinde sifake ama jojo tank okunye sizokwenza ke ngoba amanzi sifanele siwacinge uthola ukuthi la siwathola khona ngobuningi masifaka le bohole abuqamamana nezindawo zabantu labahlala khona sitheke sizothatha ama-pipe kube nama-communal taps kube nale mpompi zomphakathi ukuthi noma ngabe ibhoholi sekudeni ngoba kunabogogo kunabantu abakhubazekile kufanele bathole lamanzi uma sekudeni angeke bakhona ukufika khona so faka ama-pipe ke sisondeze eduzane ukuthi abantu bakhona ukuthola lamanzi. Siqalile nakhona kule indawo engishoyo le Delfcom sile sawubona sekuyaphela lapho sebalungisa indaba zeyitende ukuthi akube nale itende kufakwe lama jojo tanks sabese ke sesifaka nama-pipe ukuthi abantu basondezelwe amanzi. So kungenzeka lo umsakazo umlaleli okhulumayo uhlala endaweni efana nalezo sixolisa kakhulu vele le ndaba yamanzi njengoba ngishilo umsakazi inkinga ekufanele sonke sihlanganise sibone ukuthi senze njani. Yeah, okumnandi ukuthi ninazi inhlelo ezikhona zokuxazulula inkinga esibhekene nayo njengamanje. Sibonga kakhulu ngicabanga ukuthi nomlaleli lo uthe use ward 1 lapha yake eAmsterdam so ke ngiyacabanga ukuthi nayo accommodatekile. Ayikho ward 1 eAmsterdam baba iward 19 eAmsterdam mhlawumbe ngasho ukuthi use Stafford angasho ukuthi useThokozana ngasho ukuthi useNestin ngihlala ngakhona iward lami ngiyazazi zonke lezo indawo. Kulungile shothi ke ubhale kabi ngoba nakusuzowafika emsakazweni mhlawumbe asithinte nenye into esekhulwini kulezi insuku abakhala kakhulu ngayo abahlali indaba kaGamcishi ogesi esiyibonayo kulezi insuku yona ithini inkinga yakhe. Umsakazi sizwe ubhlungu uma ngabe sithi sesiyavuka nje uEscom sothi sozobuyisela load shedding. Mongabuka umsakazi kulesikhathi esidlulile besinganayo lenkinga. Kunelo Eskom wabuyisa le ndaba ye load shedding saba nenkinga enkulu. Okokuqala nje umsakazi nayo leyo gesi inkinga enkulu engasi inkinga ebhekene nomkhondo kuphela but ekuyinkinga ebhekene nezwekazi lonke lase South Africa. Uma ngabe ubuka indaba yokuphakelwa kogesi sifike thina la umthamo wogesi kuyafana nalenkinga yamanzi. Umthamo wogesi osodingwa ngabalaleli ngaphandle kwalaba abayifakela wona ngokungekho emthethweni laba esisuke sibanike wona awusasimningi lo mthamo yiko lokho sinalento ebizwa ngokuthi load reduction. uEskom wasinikeza umthamo othile ukuthi singandluli kulomthamo. Uma ngabe sesindlule kulomthamo lo gesi ubese soyacima ngasesayidini lethu bese sekufanele sicele uEskom ukuthi abuye asilungisele. Ingakho ke sathi ke akungabe kusaba ukuthi
awucima isayidini lethu asumanage logesi loku ngendlela esimanage ngawo ke msakazi yilokuthi siphakelane ngokwabelana le ndaba yogesi singawunikeze kanye ngoba uma singawunikeza kanye ungashisa lama transformer ethu ngendlela lomthamo omningi ngakhona ngonyaka ophelile bengikhona msakazi sizothi kubantu abashintshe kulama mitha abanawo bafaka inamba ezintsha okutholakele msakazi kutholakele ukuthi kule namba yabantu esinayo kuze kube namuhla 2000 yamamitha esawakhipha njengomasipala labo bantu basengakashintshi ukuthi beze kulohlelo olusha okusho ukuthi sina 2000 yabantu esinabo ku system kodwa labantu badla logesi ngokungekho emthethweni ngakho ke uma ngabe sinabantu abadla ugesi okungekho emthethweni lowo gesi awubalelwa ndawo ufana ngalokuthi uyiloss lowo gesi kanti thina uma sibika ngale namba yabantu esinayo esikwenzile ke msakazi sizobese sihamba house to house ngoba kuzofakwa ama smart meters msakazi azosebenza njengoba kusebenza i-cellphone yakho ukuthi uma ngabe kukhona into wrong e-cellphone yakho ayicinywa isitolo la wayithenga khona ivele icinywe le ka Vodacom la u service provider yakhona so abalaleli siyabacela sisabanxusa ngoba sasho naqala ukuthi kuzoba inkinga uma ngabe sikuthola mhlawumbe umntwana ohlala ekhaya awunabazali uthe mawubona ukuhlupheka wase soyifakela ugesi ngokungekho emthethweni masubuya sozokhala sesikubambile kuzoba inkinga sizofaka ke lawo ma smart meters azokhona ukuthi asicontrolele lo gesi okunye kwesibili si appoint i service provider ku cancel i-cancel beyikhona i-cancel edlulile beyikhona manje ngoJanuary sa appoint i service provider ezosenzela uhlolo kahle kuwo onke lama substations ethu akhona okunye sikutholile emsakazi uma siphuma singena kulama substations ethu obekwenzeka kule minyaka edlule bekuthiwa makufa substation kungenziwa ukuthi kulungiswa kahle kuvele kukhishwa ifuse la lifako ngapha eceleni ukuthi kubanjiswe nje ukuthi abantu bathola ugesi ngakho ke lezo zinto ezinjalo yizo lezi le service providers zosibhekela zona nokuthi izodinga malini bese sesiapplyela leyo mali ke ukuze umkhandlu uzokhona ukuthi ulungise ugesi angeke ke lezi zinto umsakazi esikhuluma ngazo kuse kusasa zilungile yizinto ebekufanele mhlawumbe thina masifika manje siziya ngasemaphethelweni kodwa ke uhlelo lokuplana kwethu singamaholi alufani msakazi nami ngiyazi ukuthi njengoba sihamba siya ku 2026 nje uma ngabe ngiqale ngilungisa lezi zinto noma ngiyabuya ngo2026 noma ngibuyi ngo2026 kodwa ozongena kuzobe kukhona iplan ezobe imsizile eqalwe yithi manje ukuthi moving forward abantu basemkhondo bangasweli le insizwe esikhuluma ngazo ngakho ke kufanele sithi singabaholi uma ngabe sikhona sinikezwe umsebenzi wokuhola abantu ungacabangi ngokuzosiza wena manje but cabanga ngelong term ukuthi wena noma ungasekho ngoba sonke sisebenzela umphakathi ozobe usebenzela ukhona ukuthi uthole insiza ngendlela efanele ngiyazakala kakhulu Mayor asendlule nakulena futhi ke enye ethinta imigwaqo abacomplaina ngayo kakhulu abantu ukuthi ke imigwaqo ayimihle ayilungisekile ilimele khona lukhona uhlelo umasipala ona sinalo uhlelo msakaza ngibonge kakhulu kumlaleli oraise indaba yomgwaqo vele ngize ngithi mangihamba khona ngithi sekusemangele nase-USA ngoba imigwaqo eminingi abanye abalaleli baye bangifonele bathola ukuthi abasakhona ngisho ukungena emakhaya isimo esikhona ke msakazi njengoba besine disaster ngonyaka ophelile sikhonile ukuthi i-national i-declare i-disaster especially emgwaqeni yethu ngoba noma i-disaster ingezange eindaweni eziselokishini yenzeke naseindaweni zasemakhaya yenzeke ngokuthi kusuka ihlahla njengoba sabona la drobheni yamosha kakhulu imigwaqo ngakho ke sesilinde ukuthi uhulumeni asinikeze le funding sizokhona ukuthi silungise lo mgwaqo okunye sikubonile
sesizosuka kulohlu lokuthi imigwaqo yethu sifake esikuntera sesizoyifaka ipaving ngoba ngathi kulula especially kule migwaqo elaphakathi emakhaya ukuthi kufakwe le paving and le paving izo create more jobs ngoba baningi abantu esizokhona ukuthi sibaqhashe khathi kufakwa lama paving laphakathi emakhaya so sesilindele nje ukuthi baphasisa ama-budget mabaphasisa ama-budget basilethele lezo imali siyabonga kakhulu nakubalaleli abahle basifonela basishuthela iy'thombe basikhombisa ukuthi wena angishuthela imoto yakho umlaleli abese angishuthela nomgwaqo athi ucabanga ukuthi into enje ingahamba kanjani emgwaqweni onje ngisuke ngi-understand msakazi vele isimo semgwaqo yethu asikahle kodwa sicela abalaleli basibekezelele siphinde-ke msakazi sathinta i-national department ngoba sasiyithintile kwawukuthi sekuzoshintsha ama-minister saphinde sayithinta i-national department ukuthi hayi kunodaba sesingaliqedelanga lalo olubizwa ngokuthi operation vala zonke sekuyaphela uminister uthe uzosithumelela kule ekhona ela ngaphakathi enama potholes sizoyisebenza ngo-operation vala zonke okunye okukhona uSanral uzobe wakha umgwaqo lo omkhulu si-identifye eminye imigwaqo ukuthi uSanral njengoba uzobe uhamba laphakathi awukusilungisele nale migwaqo le so siseyinhlelweni eziningi msakazi abalaleli sicela basibekezelele njengoba sengikutshelile nje uyabona le inkingo sekuyibalele msakazi ngale minyaka emibili engise-office ngayo bengeke vele ukuthi ngenze lo mlingo lo sasubuka emabhayisikopu ukuthi imali iyajika ibe iphepha libe imali ngakho ke sizocela abalaleli sibonga ukuthi kwasamanje noma bawa-raise lama issues abawa-raiseayo basuke ba-understand ukuthi zikhona iy'nhlelo esinazo kodwa-ke ngoba usuke ufuna ukuthi kulunge manje babese abanye baphelelwa naye isineke sicela ukuthi babe nje nesineke siyeza sizokulungisa ozakwethu abawuthatha emva kwamakhetho bawuthatha khona la siyobe sesiqale khona bayobona nabo ukuthi nayo indlela ekhanjwa ngayo asibonga kakhulu Sodolopha siphethe elakho lokugcina nje libheke kuyizakhamuzi zasemkhondo ngesikhathi angithi ezakhamuzi zasemkhondo ngibonga kakhulu ukuthi uma ngabe sibacela ukuthi sicela basibekezelele ikakhulukazi makuza kule ndaba zama-water tank ngoba nawo lama water tank asinawo ukuthi maningi bayakhona ukubekezela abanye uthola ukuthi bayaphuma bemikhashanyana ama water tank angakafiki bayasibekezelela ngiyacabanga ukuthi la sikhona abalaleli uma ngabe bacela okuningi siyakhona ukuthi sibenzele sicela ke number 2 abalaleli baphinde babe ngamaphoyisa kwabona eindaweni zakubo ngoba sithe masivuka izolo ekseni lapha eWard 12 boMafred kunqanyulwe nje cable abantu linqanyuliwe cable sekufanele futhi siphinde sihambe singumkhandlu sothenga icable ebekade silithengile sitheke futhi sizokwenza naloku ukuthi sisebenzisane namaphoyisa ake kubukwe nale graveyard la kuthengiswa khona lama cable ukuthi bawathenga kanjani ama cable ngoba babuyisela umphakathi emuva isithe masibuka ke sathi le inkinga zasemkhondo ziningi kakhulu msakazi sicela abalaleli baphume ngomgqibelo sizobe sinomkhuleko lapha ebuhle buzile umgqibelo ngo9 ekseni sizokhulekela nje ukuthi uNkulunkulu akakasize njengomkhondo asisize ukuthi asinikeze amandla aphinde futhi athambise nenhliziyo zabaholi abaphezulu ukuthi uma sikhala simemeza basinikeze naleyo mali sibonge kakhulu kubalalela emakhaya nokuthi nje basinike le ndlebe ukuthi sizokhuluma nabo sizophinda ke futhi ngoba sesikhulumile nomsakazo nemanagement yomkhondo FM sizoba nenhlelo ke la sizokhona ukuthi sizoba tshela ukuthi njengomkhandlu sesila njengomkhandlu yiloko esikuphasisile abalaleli noma ama members community abahlali yiloko ekufanele bakwenza sesizoza njalo sizokhuluma nabo ngoba esibonile kune gap ekhona kulolwazi esisuke sinalo thina njengomkhandlu esuke sicabanga ukuthi luyafika emphakathini esithola ukuthi kushothi alifiki sizobake nawo lama platform lawa sizokhuluma nabo sibonga kakhulu Sodolopha mlaleli bekuSodolopha umkhandlu wasemkhondo lo besikhulumisana naye namhlanje